Lugxekwe kakhulu udlame olwaqubuka khathi abalimi bevuka umbhejazane ngaphandle kwenkantolo yaseSenekal befuna ukuzibambela amathupha abasolwa kwelokubulala uhona. Lesenzo sachazwa njengesikhombisa ubuthakathaka bezinhlaka zomthetho kuleli. Ucele uthi ngeke bakubekezelele ukubukelwa phansi komthetho. This time will be ready. This time will be there to protect the property of the state, to protect the integrity of the state, and to protect human beings, even when those people are suspects, cannot be given to anybody's hand to deal with them. We are not in the country where is allowed, it doesn't matter who you are, to take the law in your hand. Ucele udalule ukuthi usebe nomhlangano nomholi we-EFF ngalolu daba kanti ke ukhona nomunye awuhlele nomholi we-FF+. Kusenjalo uNgqongqoshe wethule ngokusemthethweni inombolo yamahala ye-IPID ezosetshenziswa umphakathi ukuxhumana nalolu phiko. Imbangela kunezikhalo eziningi zokwephula umthetho kwabakazidlodlo ikakhulu ngesikhathi se-lockdown. Phakathi kwezinto okubikwe ukuthi basolwa ngazo ukushaya, ukudlwengula kanye nokubulala. We are busy investigating 321 cases that have been reported to us as IPID that took place during lockdown. So one was around the Koza murder. So we have, and we are busy investigating, and most of the cases are at least at their final stage of investigation. Ukubika ngezenzo zokungaziphathi kahle kwamaphoyisa okukhona kuzo ukushona komsolwa evalelwe esitokisini, ukudlwengula kanye nodlame lwezobulili ungashayela lenombolo ye-IPID yamahala ethi 0800 111 696. Siphinde futhi 0800 111 696.